omdala wethu. Awubongi indona naphakade. Awubongi usonini nanini. Awubongi uJehova waphezulu. Awubongi uJehova El Shaddai. Holy, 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 holy. He is the Lord of Lords. Amen. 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 While we are remaining standing, ngifisa ukwethula indoda kaNkulunkulu ekulwile okulwa okuhle, still living. Cabanga ukuthi usho njengoDavide ukuthi I live to see the good Lord in the land of the living. All the way from Standerton, Nicholas Bengu, Assemblies of God. Owayaziwa emsakazweni ukhozi besethi uNkulunkulu nomuntu. Ladies and gentlemen, please can we welcome this legend, Dr. S.D. Mpumbi. Angithathe leli thuba ngibingelele ku-program director kakhulu iy'cukuthwane zonke ikhona la, ngeke nginibale, ngiyaxolisa Premier ngoba ngisezweni lakho ngaxoshwa kalula la. Baningi abakhona la, ngiyaxolisa ngenxa yesikhashana sami kanti ngislow ekukhulumeni. Bingelele bonke abafundisi, obaba nomama, intombi ney'nsizwa, umndeni wonke ohlangene kama-ZZ. Ngigcine ngawe Nkambule kanye nabo bonke abakunqongileyo. Sanibonani. Amen usakhona kodwa. Ngicela ukuqala ngaye esingaye la ma-ZZ. Ngijwayele kakhulu efika lapha ekhaya kwami, efika naye uNkambule. Ngingasoli ngoba angibasoli abantu kungekho nto esolisayo. Ngelinye ilanga kwavela ifoni ivela kuma-Z ebuza ukuthi ake ungitshele ngoNkambule ungumuntu onjani. Ngathi wena umuntu onjani. Usethi hayi ubika nazi izindaba kimi, ngithi hayi khuphukani wozandla ekhaya, asinayikhulumele efonini leyo. Nebala bakhuphuka, angiqala ukubona uNkambule elunge kangaka. Wayiqala-ke indaba zabo, sahamba nazo saze sayofika le laba beshadela khona begibela amahashi. Lwalomnandi lolo suku. Kodwa-ke namhla sihlangene futhi kanje Nkambule. Ngenxa yesikhathi kanti ngislow la ekukhulumeni, thanda ukuthi nje kuwe akekho umuntu oyisukula njengoSathane. Sathane isukula kakhulu. Wathatha uJesu wambethela emnqamlezweni, iy'nyawo nezandla. Ngiyambona ejabulile celebration namadimoni akhe. Ethi namhla simnqobile, mxhele nomzimba uvugxiza igazi.
wakhohlwa Master Jesus ngoba into yakho Sathane ukukhohlwa wakhohlwa ukuvala umlomo kaJesu wavala yonke into washiya umlomo thina siyi-product okanye umphumela wamazwi avela emlonyeni baba bathethelele wanene washo njalo kwavela ibandla savela nathi itreyini le engayibiza kanjalo bese ngicishe ngandulela ukuyohlala phansi ngoba isikhashana sami sincane ukusebenzela enkambule ngiyakhumbula silapha ngihlangene noXolani nangena ninoBishop Mkwena ase ngithi salane nithandaza abazalwane labazali lomzalwane bekayolobola lo so ulobole kabili unkosikazi oyedwa wamlobola kabili wakhuza umhlolo unkambule bathi kabili ngathi impela futhi leli lamanje ilobolo uledabulishile kunaleli yalakuqala bazoshada nje ukhona ke la uXolani ngiyamcela la ekhona afana sukuma qothomeza la uBishop azomxhawula ngendlela yakhe enhliziyo yakhe samshadisa ke nempela emzini owodwa ulobole kabili waphinde washada kabili umuntu oqala kumsukela ngomkhuleko uyu unkambule wathi bakushaya ngomandla ngaphakathi wena asikhiphe lento idlile emshadweni wabo ke wayesethi uXolani ngicela ukubizelelo lwamfundiso wathi bangishaya ngomandla ngaphakathi kwakumshado isiphihli la wayekade eshumayela khona uBishop bengifuna nje ukuxhawule ngendlela yakhe and sorry etsho njalo ngako konke okuvelele usekuxhawuleni animzame ngezandla nebala wafika emshadweni siyabonga sebenzile ngithe uSathane uyisiwula basuthu bari isixlayela wabethela uJesu wambamba ngayibhikiri naye umqhele wameva wakhohlwa ukuvala umlomo ngoba thina sivele emazwini omlomo bathethelele baba wanele washo njalo lavela ibandla sivela emazwini entethelelo yingako kufanele sibe ngabantu abathethelelayo egameni likaJesu ake nishayele izulu izandla le treyini ke iyahamba le bonge kakhulu kubazalwane base amaroma Catholic yathi nayifika khona yamxosha naye uZanele wagibela namnika i-foundation yenkolo. Thank you so much. Nethi ngiyahluleka ukusho amazwi eneniwasho angivale ngokuthi nje bashayeleni izandla
Ningi iteshi khona isiteshi sase-Baptist, abanye bagibela abanye bayehla. Nesakithi isiteshi sikhona, Assemblies of God. Ayiyi Assemblies of God ezulwini, isiteshi nje se-fellowship. Abanye bagibela abanye bayehla. Bese kwakhona isiteshi esikhulu. Sona-ke sibhalwe the blood of Jesus. Bese kuthiwa bonke abayezulwini bayehla-ke la. Akusangeni i-Assemblies of God, kungena abahlanzwe ngegazi. Ngibonge-ke Zanele ukuthi udaba lwethu saluqeda saze sakushadisa. Nanka amazwi asenhliziyweni yami bese ngiyehla. Ngithe noma umzimba ubuthakathaka ngeke ngihlale ngingezi uMazethi. Sibonge uKhosini, sibonge nabo bonke abantu baseduze naye. Sibonge nakumndeni wakaNkambule, ngiyabonga Nkambule ukuthi anibanga namahloni ukuthi sifosile bekade simphethe. Abanye banganisola kodwa mina ngithi ningamaqhawe, ngoba lokho siyadlula kuko. Ngale kwakhona kunomfula lomkhulu wegazi likaJesu osisa uthole, osisa ekuphileni kwaphakade. Kunamazwi uPaul athi safa kanye naye. Uqale ngathi ngitshela iqiniso, imfihlakalo, safa kanye naye. Mefa uJesu kusho ukuthi nathi sasifa kanye naye. Kuletha umbuzo omkhulu ukuthi sasikuphi-ke thina. Kodwa kumuntu othe ukuhlaphuluka emqondweni uyaqonda ukuthi uJesu edabula amazulu, ngoba lisho njalo iBhayibheli lithi wadabula amazulu wehla wangena esibelethweni sentombazana, wangena emntwini. Mengena esibelethweni sentombazana wayolanda thina, ayombatha amathambo. Wathi nakambatha amathambo esibelethweni wayese embozwa ngenyama, waphuma ephelele ngumuntu kanti uNkulunkulu. Wehla ngoba wangena esibelethweni. Umathuki uPaul safa kanye naye. Ngesikhathi uJesu ebethelwa, wayengabethelwa yedwa. weNkambule wayefa kanye nathi. Yizophela safa kanye naye, kuqala thina phambili safa kanye naye. Abenda athi uPaul zembelwa kanye naye. Njoba uZanele yethuneni akaliqabuki ithuna ngoba sake sembelwa kanye naye. Siyentweni siyaziyo, asingene ebufeni siyentweni nakuthi kuyasibamba ukufa, siyakutshela ukuthi ubambe wrong. Sesiyazana nomnikazi wokufa, sembelwa kanye naye. Ngosuku lwesithathu savuka kanye naye. Emva kosuku lwesithathu
lithi iBhayibheli ngosuku lwesine amanye amagama uma ufunda iBhayibheli lakho ungafundeli ukuyoshaya abantu. Lithi iBhayibheli after 40 days wanyuka uJesu lesathi uPaul wanyuka kanye nathi wayongena emazulwini abesethi sahlaliswa kanye naye. Sahlaliswa kanye naye izinto ebekade ezikholwa uzanele manje akasazikholwa usezibambile. Ake uthi kanye inhloko kancane uma engenza umakhelwane umhede wena. Akuthi Jerusalem, good night. Esesithi siphakamisa udumo hayo lenkomo kodwa ungakhohlwa uma ngivala umlomo sishaya ihameni bese kusho ibhesi yodwa ishaye ngebhesi yakhona. Ingoma